Izwi lomzansi 98.0 the difference. Alright, umsakazo wakho izwi lomzansi 98.0 hlelweni lakhe imbizo khumbula ke lenkulumo leyo ungayithola na kwikhasi lethu kwi-account yethu ku TikTok, okay? Ezike sikhona izwi lomzansi lapha ku TikTok, hamba ke usubscribe so that uzokwazi nawe ukusilandele. Ukhumbule futhi ukupress, I think is it to alert lo press wenzela ukuthi sikunotify noma TikTok ukunotify uma kwenzeka sifaka a new video. Kuyalekelela kakhulu. Alright, dokotela sikubingelela futhi yaphela. Njengoba namkapi, ngiyaphila mfethu, kunjani kwena? No, ngi-right mfethu, ngi-right kakhulu. Ngi-right kakhulu. Ma TikTokers nangu dokotela wena, dokotela uZulu. Ninga hamba ku TikTok nje manje izwi lomzansi umbona ku dokotela wena la. Uyena kade sikhuluma ngaye ke no 14 years. Sure. Sibonga kakhulu. No 14 years. Alright, namhlanje ngi-Thursday make umhla ka-29 August 2024. Ulwesine lokugcina kwinyanga ka August kwinyanga yabantu ke besifazane. Last week sikhavile izinto kakhulu zethu nabantu besifazane, but today I know ukuthi focus yethu kakhulu kwisibeletho, and we all know ukuthi isibeletho sibaluleke kangakanani. In fact ayikho into ebaluleke ngaphezulu kwesibeletho nje emhlabeni jikelele. Oh my God. No ngikhuluma iqiniso. Yes. Uyabona? Because nje manje usungabhamba wenza yonke into ubhamba Yeah, okusalayo. but la uqhamuka khona. Sure makhe. Yes Giovanni, yeah. Yes, isibeletho mfethu, yes abantu besifana banaso thina sinaso. Exactly. Yes, yeah, isibeletho ila khona ingane ihlala khona okanye ikhula khona, itshaleka khona ize uyabona umuntu azabe adult. Isibeletho umuntu uyayibuza ukuthi sikuphi ngokwe anatomy. Yeah. Siphakathi kwesinye efront, sibe phakathi osiphakathi kwesinye nethumbu elikhulu ngemuva. So Yeah. it's right in the middle. Ezikuvela ngaphandle kahle. Yeah. Khona i-urethra phambili ndayo yokuchama, kube khona i-vagina bese kuba khona i-anus ngemuva. Okay. So ngesingisi kulula kanjalo. Yeah. Yeah, so isimi kanjalo simi njengepheya kodwa ubhekise phansi. Oh, ipheya okay. isithelo. Yes. Yeah, it's pear shaped. Sibeletho njengoba obviously fanele accommodate pregnancy. Siba Yeah. sincane ungathi mhlawumbe size of your fist or even smaller. Yeah. Should sibhakela. Yes, then ke uma ukhulele sikhula singasebenzi. Yayibona i-watermelon. Yes. Singakhula even to that size depends ngani usize wakho ungakanani. Yes, so umsebenzi waso nje ukuthi makufika imbewu itshaleke ngihlone one step back and then ikhule. Kahle sibeletho ke njalo ngenyanga nje manje. Silindele ukuthi kuzoba khona imbewu ezotshaleka. Njalo ngenyanga. Yes, Okay. Yeah. Which is why umuntu esifazane njalo ngenyanga fana esikhathini. Oh. Uye esikhathini because akuzange kutshaleke imbewu. Then bese ke kuyaphuma yonke into. Okay. So the first futhi iqanda leli seliya destroyeka. Yes. Oh, yes, okay. Yes. So first half okay abantu abaningi besifazane baya kanye ngenyanga esikhathini. Yeah. Bakhona bakabili, bakhona abaya once in 2 months, but majority once ngenyanga. So ke ku first half wenyanga isibeletho siyavunda. Silungiselela ukuthi uma kufika imbewu Yeah. ikwazi usitshaleke. And then uma ukuthi ayifikanga then ke bese kuyaphuma. So the first half siyavunda, then bese kuthi the second half bese ukuthi sochocha. Imagine into the final stage of preparation basically. Yeah. And then ke bese kuyaphuma as menstrual. But now ukuthi imbewu ifikile, then izobe sihlala lapho, and then bese umuntu angabe saya esikhathini, which is why umuntu into ebona ngayo menguthi ukhulelwe ubona ukuthi anga esikhathini ngenyanga elandelayo, kanti it's because now le mbewu isiyenza ukuthi angabe saya esikhathini bese kuphuma yonke into as menses. Oh. Yes, so basically mayifiki just indaba ukuthi umuntu ukhwela kanjani. Angithi khona amaqanda ngapha nangapha, khona idleke zamaqanda. Okay. Ngibathi ukuchaza nalokho. Khona idleke ezothunga ngapha nangapha phana nendawo bese bayisibeletho simi njengaliphele show ngathi kunamaphiko ama pipe lawo too. So isuka iqanda esidlekeni lizongena kwi fallopian tube. So li fertilize ke khona hlane nembewu khona. So imbewu izongena through the vagina ihambe bathi yabhukuda. Iye towards iqanda ihlangane, and then bisiyahamba kuleli tube iziyotshaleka esibelethweni. Oh, okay. Yes, but sometimes kuyenzeka futhi ukuthi imbewu ifertilizekile ethumbini igcine ingafikanga esibelethweni. So vele itshaleke nawo
ngicela uMthixo leso uyabona No, itshaleke yes. endleleni yana ectopic leso abantu abane ectopic pregnancy mhlawumbe kuze ngayo so thina ayisafika ngesibelethweni yabambeka endleleni ngezathi ehlukahlukene then bese ikhula lapho but ezikhula lapho ngoba ngokwendalo akufanele itshaleke lapho ithi ikhula bese la stretch ithumbu lelo lihambisa iqanda vele and then mase ikhula kakhulu ngoba phela fanele ikhule zibe ngonani masangithi so ekungafanele ngabe liyanwebeka lona ngoba kusuke kufanele kunwebeke isibeletho yes then bengalo bese liyaqhuma ke nayo ithumbu from that ubusubona ngokuba nezinhlungu nokopha then mafika siyenza ultrasound sibothi no ingane seceleni that's how you get an ectopic pregnancy but ke lizodlula ke lihambe liyohlala esibelethweni then mahlala vele isibeletho silindele liqanda ukuthi sibe ready and then bese ke kwenzeka ke pregnancy kanjalo yabona yes then namaphilisi okupreventa nama contraception asebenza kulezi igaba uma ukuthi umuntu akafuna ukuba nengane ke nawo and then ikamanye azovimba ukuthi iqanda lingaphumi esidlekeni ovulation amanye azovimba ukuthi iqanda lingakwazi ukuhamba kalula amanye azovimba ukuthi imbewu ingakwazi ukudlula inyuku yoshona phezulu and then amanye azovimba ukuthi kungavundi sona isibethe uqobo laso ukuze makuthiwa iyafika imbewu but ifika indawo ingavundile and then bese uthola menstruate the following month yes so asenza at different levels but asuke ephazamisa le process engichazayo from the time of ovulation lihamba iqanda endleleni liyotshala kwesibeletho and then bese kwenzeka ipregnancy and then leke oyifaka for 3 months or unyaka ukuthi angazi kufaka isikhathi esingakanani yes no 3 years actually 3 years okay kuhlukene konke no khona lokho kufaka ngalweni ohamba nako yabona lokho okuphini nje ukufaka la ngalweni uhambe nako ngiyakubona yes implant no kuthiwa nje implant so ke kona kusebenza kanjani especially ke kuona lawa amaqanda lawa nesibeletho yes so kona kusebenza kuyafana nomjovo ka 2 months kuyafana nomjovo ka 3 months bese zoba ikona ukuthi umehluko kuhlala for 3 years emzimbeni kanti lokufana lokujova every 3 months omncane ukujova every 3 months vele ufaka implant then ucovered bakunenkinga zako nako kwakho but indlela kusebenza ngayo kuzovimba ukuthi isibetho singavundi okay mhlawumbe uzochana ndaba ukuthi abantu bekhala bathi umuntu bengayi ama-period kwenzakalani so uzovimba ukuthi isibetho singavundi kuvimba ukuthi futhi ne-mopil nokuhamba kwembewu nayo iyofika legcineni ingenzeki ngendlela so if uthi isibetho singavundi ngizama ukuphela indaba ukuthi umuntu akayi isikhathini igazi lishonaphi nawo khona umuntu usekhathazekile ufuna ukubona igazi every month so ke lemjovo kanye nayo implant izovimba ukuthi singavundi isibeletho singachuchisi indlela iqanda and the result ayikho le ndawo ibizovundi ibathi iyavuvukala indlela evunda ngayo ibankulu literally usize wayo iba thicker so ngeke ziyenzeke leyo process and therefore there's very little tissue ekufanele iphume with ama periods or no tissue at all so ayakheki to start with then as a result it was my product afike for inyanga or even inyanga but akonakele lutho futhi sobe liqhubeka igazi lisirculate lizodlula kusibeletho kuma vessels akhona libuyele emumva futhi liqhubeka lisirculate but uma kuthi bezoba menstruate na lese yabingekho i-contraception wethu amaphilisi noma umjovo noma implant then kuzofike la then lezo bile level esibeletho lizobe seliphuma with ama period ndiqhubeka kanjalo izinto okay and then as for umuntu onenkinga umuntu mhlawumbe onenkinga ke yokukhulelwa right okay mhlawumbe masingakaphezulu khona because sizama ukhava isikhathi la unenkinga yena ke yokukhulelwa ke ukuthi akukhuleleka akukhuleleki nje you understand yes kenza nje abantu abene infertility we akaza khulelwa nje all sithi primary infertility le kenza ngabe ne secondary thothwa kwakhulelwa ngesinye isikhathi and then thothwa ngabe sakhulelwa so nakhona ama phases ahlukene that is why hleze umuntu ekhuluma indaba infertility siyamdinga ukuthi umaqondana abe khona because sometimes uthi inkinga sibheka thina kumuntu wesifazane kanti inkinga kumuntu wesilisa so as the first test nje sifuna ubaba siyobheka imbewu yakho ukuthi right yini even though yenazi ingane before we always want to make sure ngoba we've seen surprises and then emva lokho ke so maningi ama levels nje mana enza ukuthi umuntu angakwazi ukuthi akhulele so siyaswabheka ama hormones ukuthi ami kanjani siyasibheke ne cervix yakhe leso kufanele siyenze pap smear nokuthi futhi ivulekile indlela ivulekile uma ukuthi akaze control umuntu akaza akhulele elo leso ngithatha kuqale kubalule uthola mhlawumbe kuvalekile even indawo khona umuntu uzungathi nje manje akaza ngisho kuma periods even to start with so kwesinye isikhathi masikuhlola sithotha mhlawumbe indlela okanye hymen la mhlawumbe uzokhumbula hymen ivimbile ke straight akho ndlela ophumayo so igazi uthola yakheka but lithola libambeka lingakwazi ukuphumela ngaphandle so primary infertility can be
one of the causes. Then mothi siyavula leyo ndlela then futhi uyakwazi ukukhulela as well. And then ke sibheke nama tubes ukuthi avulekile yini. Remember ukuthi kenzeka iqanda malihamba from edlekeni lizongena ngaphakathi. Uma kuthi ithumbu livalekile mhlawumbe from previous infection and inflammation, different reasons maningi nakhona. Then sakwazi ukuhamba iqanda kahle. So ngomazi lidlula imbewu la fertilizeka but alisakwazi ukuthi lidlule nayo. Lizobuyela back ukuthi uzotshala ke sibelethweni. So into errong engenzeka kona wonke lama levels ahlukahlukene and then so i role yethu support yenza kephi level sizama ureverse leyo process ukuze akwazi akhulele in future. Kusikhathi ukuthi ibeletho unama fibroids umuntu onafanisa mention ama fibroids depending ku size ne position yawo. If emakhulu kakhulu kenzeka vimba ukuthi ukhulele to start with engakwazi ukutshaleka ingane uma ukuthi sitshalekile uthothi ne ayikwazi ukuthi ikhule space isincane because nawo sithatha indawo la fanele bekhula khona ingane. And as a result umuntu uba ne miscarriage or recurrent miscarriages because the space is a competition. But ngeke mancane fenza ukuthi bakhulele azazali azabelethe nama fibroids so abone by chance mhlambe senze isiza masifika hawo khona ama fibroids developer la usuke emancane inside engaphazamisanga asifuni wakhipha at that time because usuku inthambo yegazi usuke imkhulu kakhulu ama asuke phezulu. Yes. So sifuna ukuthi lisi abelethe kudlula 6 weeks. By the way isibeletho musu ubelethile sidinga about 6 weeks ukuthi sehle manje lo size we watermelon kade ngusho sibuyele back to normal size waso lo mncane. Yes so ke ngesikhathi se muqeda ukubeletha kuyisikhathi esirong ukuthi sikhipha ama fibroids or even ukhipha isibeletho all together manje mase bekhona inkinga enkulu esiphoqa ukuthi sikwenza ngaleso sikhathi. So mase simo siyasivumela sizolinda ukuthi u6 weeks udlule sibuyele kusize waso ojayelekile and then ke sesingawakhipha ke depending on other factors as well. Sure. Yeah, so umuntu mekhula nje inthambo yegazi isuke igcwele ethi hemodynamic status sakhe sihlule umuntu ongakhulelwa. So imfutho wegazi ivolume yonke into okuthe ukuhluka so asifuni ukwenza any operation unless so kudingeka 6 weeks for ukuthi sikwazi ukubuyela ku shape yaso ku size even ku size yes and then ke makuthi besibothi vele size uyayidinga yayo hlama fibrotic then ke will then ke si planele kuleso sigaba. Sure. All right. Mhlambe asikhe nje phezulu amanye wama symptoms or ama signs okubona ukuthi unama fibroids. Ngiyakhumbula wakhuluma ukuya kuma periods ngokweqile. Yes, akhulu yes. Yeah. So leyo kopha nje ngijwayeleke kakhulu nje manje. Uthothi umuntu uyopha inyanga yonke akunqamuki. So big problem. Abanye bayopha so mhlambe kunqamuka kube khona isikhala ibreak encane aphinda abuye futhi kanjalo. But enye into ehlupha kakhulu ngawo ama fibroids baba nezinhlungu. Uthothi umuntu nama pelvic pains. Uzinhlungu abantu kube buhlungu esinyeni ngoba kuseduze ngithi umuthinti sinye phambili sibethe ngemuva. So inhlungu zizwala zisendaweni eyodwa namahluli. Uthothi unezinhlungu unamahluli futhi at the same time. Yakenza igazi liphumelele lingona amahluli all liphumele amahluli futhi. But once usopha nje isikhathi esidlulele leso sijwayele as ama period then siyasambe siyobheka ukuthi kwenzakalani. So enye ama test esiwenzayo i ultrasound ukubheka ukuthi isibeletho sinjani namaqanda kanjani idleke ema sidini. And then you get sibona ukuthi khona ama fibroid and then simanage ngendlela. All right. Kona kumsakazo ke wakho izilumzansi 98.0. Okay. Ngesonto elizakuba kwethu lwesine lokuqala so sizobe sike open line next week so imibuzo yonke yakho udokotela uzokwazi ukuyiphendula ke ngeviki elizayo. Khulileka nje uthi awumcuwanga inaki imibuzo ethi no ngithi first Thursday of the month sisuke si udokotela sikwi open line. All right, kenzeka siye na kwi second Thursday. All right, so kwi si sensitive kangakanani isibeletho so umuntu esifazane usho towards ibani sensitive to ekutheni kwayena kumele asinakekele isibeletho sakhe. Okay, ngiyakuzwa. I think the best set umuntu angayenza ukubheka umlomo wesibeletho. Okay, ibale indaba ye-cervix kade i-cervix ilapha egcineni esibelethweni ayithayile pair right at the end. So the least that you need to do ukubheka ilo ukwenza perhaps sibheke ukuthi alukho yini ushintsho kumlomo wesibeletho ngoba iyahlupha kakhulu njengoba it's a big problem, one of the leading cancers kahle. So nasibheka ushintsho before kube i-cancer. So now because of i-HIV kakhulu besibona umuntu ese over 50 60 even land up. But manje ngenxa yezifo ezithile khona including HIV umuntu uthothi una 25 or 30 usenenkinga ye-cancer umlomo wesibeletho. So what we need to do esemandleni yakho as umuntu osifazana ukwenza i-pap smear yakho sasiqala after 30 years but njengoba ngisho manje even before 30 years. So once you active nje
sexually active siyathanda ukuthi wenze pap smear ukuvimba ukuthi kungenzeki inkinga umazi bakhona sibone early but ngaphezulu kwalokho singaphakathi vele so ayikho really into edinga ukuthi uyenze ngaphezulu kusinakekela yeah because okunye umzimba uyazenzela kona ngendlela yeah kunabantu dokotela because isikhathi esiphila kusona njengamanje abantu benza izinto eziningi kunabantu abaye umuntu akhulelwe ngaplananga right okay. And then bese decide ukuthi no uyo terminate pregnancy right okay. But then bese ya kuyindawo ezingagunyaziwe uhulumeni meaning indawo ezinomngozi hey that's a big problem right yeah. So kusuke kwenzakaleni lapho yini kusuke kwenzakaleni kusona isibeletho because phela lento angithi ingozi yini ifike yenze kusona isibeletho okay indawo ezingaapproviwe nje man aziwalandela ama guidelines ukuthi yenziwa kanjani ke now termination of pregnancy remember sivumelene termination of pregnancy so ama instruments ngaphandle organic clean sterile yes. So if uthi ufaka instrument engafanele if ukhumbula in the old days before ivumeleke termination of pregnancy by the way kunobe bethu bafaka mhlawumbe ingcingo khothenga is into the cervix then leyo nto because ngathi ayingcoli ibona ungcola ngaphandle but unsterile ingcolile so once athinta ngaphakathi infection iyahlupa mayiba infection isibeletho then it's a big mess siyabola ngisho ukubola and then usuyagula ke manje Stefan sokhipha isibeletho because ukuzama ukusave ke nawe impilo yakho because infection isuke si overwhelming kakhulu khona befika even uphuma ubovu ngaphakathi indlela kwakusokonakele ngayo so zingozi so uma isikhungweni esiregistiwe bane medication yakho na vele banama equipment futhi sterile nakhiwele ukuthi enze lo msebenzi so that's why kungcono ku safe ukwenza the correct and the normal route ku facility eapprove ngoba ngale benza noma yini and then ke bese uyifaka engcupheni ke nawo nobe ebungozini okay and uvase mawa keep isibeletho nje manje foda ngenhloso noma bekukhona inkinga ethile then awusakwazi uba nengane emva kwalo because ayisekho manje igumbi la ingane izofanele ihlale khona ikhule khona kuze kuphele 9 months wakhona so kuyingozi kulungile Mageba sivale ngenxa yesikhathi namhlanje right sikuthola kanjani kwinkundla kwingcingo sikuthola kanjani 07384911199 sukwamashu kawazibe nezitolo 07384911199 all right thank you mkhulu siyabonga mfethu sure thank you all right no sizoyilungisa le Mageba nama socials khululeka sizoyilungisa ngeke kudala zobusumthola kuzona zonke indlela zokuxhumana.